Mbukelo khona ekhaya sakubingelela. Sithemba ukuthi uNkulunkulu sesenawe nabakini banawo. Into esifuna kakhulu impilo as long as ephumelele saphila kahle emhlabeni ukhe kwahamba kahle. Kuyoba khona umthanazi lamini lapha eDosenville eSoweto nge1 ibe kumgcibelo yena lo esiya ku umgcibelo kusensola ngo8 sibe ku3 ntamba mbukelo khona ekhaya. Iyoba khona umthanazi uDlamini. Ithi uNkulunkulu makanikhayizele anibusise. Mbukelo khona ekhaya ungazibukeleli futhi impilo yakho ungayibukeleli, ungagive up. Uthi uhambe ngakhe wabathandazi mangakho ezinyanga noma ngakho abafundisi akusho ukuthi give up. Mbukelo khona ekhaya lokufuna kakhulu ukodwa impilo kuphela empilweni yakho. Kunezilingo, kunezinto ezenzakalayo empilweni yakho ezikuphatha kabe, ezimusa izinto zakho, ezama ukuthi zicindezele ukuthi ungaphumeleli, ukuthi ungayina phambili. Mbukelo khona ekhaya uyeke okuningi okuvela emaceleni. Bheka impilo yakho ukuthi ishona kuphi njengamanje. Mbukelo khona ekhaya ekhethe esinene okwenzeka izinto ufunde ukuthi uziblame wena ukuthi nje kimi iphutha. Mhlawumbe nje ngizayisona umuntu wangishiya mhlawumbe kimi iphutha. Ngiganile umendo wangihlula mhlawumbe kimi. Ungazami ukublame into esakudeni. Mbukelo khona ekhaya funda uziblame wena uzokwazi ukuthi le time uziblame wena lesikhathi uzokhuthala le lento izokulimaza ukuthi kanjani ngoba lo muntu ungiyebe ngihlukumeza kanjani ngiphele ngumsebenzi phela emsebenzini vele bevele bangiphathi kahle mina ngase ngcono ngiyeka. Uziblame wena mbukelo khona uzokwazi ukuthi uyihlupha sonke isikhathi ngoba wasoblame abanye abantu ubona ngathi unowenza kahle kanti awenzi kahle. Mbukelo khona ekhaya uNkulunkulu akubusiseke akhanyisele nabakini wasekhaya emhlabeni, amadlozi asekhaya umama nasekhaya kini ngathi angahlangana noma kuthiwa ngizange ngithekwe zange baluza bezalo bakho balubona ngithi mina ngathi angahlangana nje bangikhuluma. Mbukelo khona ekhaya la uthinta khona kube lula nako kube khona injabulo nje langa nje elilodwa. Mbukelo khona ekhaya uyibona ukuthi la ukhona usengasuka uye kwenye impilo. Uyibona ukuthi umuntu ebantwini ngoba abaningi bazi ukuthi umuntu mabeshothi uphethe imali. Mbukelo khona ekhaya ngithi uNkulunkulu siphakamise Jehova namandla sikhanyisele nanonke nilemathuneni siphela amandla. Sidinga imali, sidinga umsebenzi, sidinga inhlanhla, sidinga impumelelo, sidinga kwakha imizi, sidinga ukuhlonishwa, sidinga uhloniphana singabantu. Mbukelo khona ekhaya ngithi uNkulunkulu namandla ngongcwele ngiyakhuluma ngesekulungu nje sengikhulumile kukhona bezwako abalapha emakhaya njengamanje. God bless you. Kumele ucommente, subscribe yo YouTube kamthanazi Dlamini. Mbukelo khona ekhaya na TikTok nakhona ikhona. Mbukelo khona ekhaya even na Instagram zikhona abantu zodwa mthanazi zikhona iwashes namandla ziyasiza lapha ke eGold Sendile ngempethe makhandlela impepho amanzi uLocksmith uBlockie uTswayi into esicitho awu ngathi nje konke. Mbukelo khona ekhaya ngikuphethe Sendile ungaphuthelwa yabe ungakhonanga thumela ikhona nembizi makhuculula ikhona futhi nembizi yeminzi. Mbukelo khona ekhaya nathi unenkinga yenyawo nona nenkinga yeBP. Mbukelo khona ekhaya ngiyacela mona nenkinga yeBP ngibone lapha Sendile. Mbukelo khona ekhaya phatha Twitter yamanzi. Mbukelo khona ekhaya ngikuphuza lento engibe ngifaka phakathi lamanzi ngayikhulekela iyovela iBP yehle. Mbukelo khona ekhaya nathi nenkinga yeshukela. Mbukelo khona ekhaya phakama njalo ngibale umprofessor kulemthanazi. Inkosi kubusise. I love you.